kaJesu, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathola kakhulu ukuba phakathi kwale nkonzo yabefundisi. Njengamanje sizwa esikhathini sokudla. Sizobheka nje ngokujwayelekile bafethu bazalwane. Ngiyaxolisa, sizobheka ngokujwayelekile bazalwane amatafula lapha ya. Bese bake isikhathi sokudla. Isitsha sizobe si-provide ngakho konke. Ngizocela sibusise ukudla sithola manje. Baba wethu onamandla wonke, omuyise uNkosikazi uJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga nangalolu suku olwenzile Nkosi lwaluhle kangaka nokuhlelela Baba ukuba sizohlangana phakathi kwale ndawo. Baba sicela sibusisele ukudla Nkosi sizothola usiphe khona nangalolu suku namhlanje. Ubusise izandla Nkosi ekwenzile, ubusise nezandla uNkulunkulu wethu ezophaka bese ubusisa Nkosi nabantwana bakho abazokudla, ukuthi Nkosi konke abazokudla phakathi kwale ndawo noma ngabe Nkosi ukuzibulisa, kodwa sithi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siyala yonke imoya ukuthi mabe kudla kube ukuphila emzimbeni wabo. Konke sicela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. Amen.